Sanibona baba nomama. Siyavuma, siyavuma, sanibonani. Ninjani? Cha, siyaphila. Ah, siyaphila nathi. Yebo, cha ubaba nomama sibabonile benzelwa umcimbi omuhle kakhulu la ekhaya. Ubaba nomama bazizwa njani ngomcimbi owenziwe abantwana bakuleli khaya esikulo namhlanje, namabandla bewafikile la ekhaya? Sijabule kakhulu. Sifikelwa nayinyembezi into esibona yenziwa abantwana baseNkosinathi. Besenzela umsebenzi omhlanga besingawulindele, ongekho lula. Umsebenzi onzima ukhula, kodwa uNyazi lwezulu ngoba impumelelo. Sibonge namabandla wonke aseGauteng namathempeli, bonke abangani, ihlobo nemindeni yethu abalelekile. Siyabonga nje kubo bonke nabagcotshwa bethu, kusukela kubafundisi kuze kuyofika kubakhokheli. Siyabonga kakhulu. Yeah. Ah, siyabonga kakhulu mama Mkhokheli, baba Mshumayeli. Cha, sijabule kakhulu ngomusa owehlisa uNyazi lwezulu uNkulunkulu wethu ukuthi namhlanje ibandla lakhe ekumele seNkosinathi athi asiqaphe kilo ngoba umbheki walo uye uShembe. Namhlanje bese lithi lenza umsebenzi omkhulu kangaka lubhekise kuba gcotshwa balo. Abagcotshwa balo basebethi siyavuma abantwana bakaShembe ukuthi sibe phambi kwenu, ukuthi namhlanje nathi sithi lokho enifuna ukwenza nathi siyakubuyisela kini, siyakuvuma okukumukela okwenzeke namhlanje. Cha, sithokoza kakhulu, sithokoza nasemndenini yethu esiphuma kuyona nalapho ngiganwe ngakhona. Ngiyabonga kakhulu i-support abangiphe yona nabafowethu nodadewethu nabazala nazo zonke iy'hlobo zami nje ezithe namhlanje lo msebenzi owempumelelo. Kakhulu kakhulu ngibonga uShembe uNkulunkulu owangibonisa le ndlela ukuthi ngihambe kiyo. Namhlanje njengoba ngikuyona, ngicela uShembe angeluse njalo ngihambe endleleni yakhe. Kathi sibonga konke okuhle okwenzeke lapha eNkosinathi namhlanje, na uNkulunkulu abandisele abantwana baseNkosinathi umsebenzi omuhle abawenzile. Amen. Amen. Ah, siyabonga kakhulu baba baba umshumayeli nomama Mkhokheli. Nathi sijabulile kakhulu ukuthi nijabulile ukuthi umsebenzi noma umcimbi benibhekene nawo osukwini lanamhlanje uhambe kahle waze wayofika ekugcineni. Bonga thina. Amen. Amen. Siyabonga. Siyabonga kakhulu baba. Amen. Sibonga uNyazi lwezulu. Amen.